Kwabasegalathiya isahluko sesine. Kepha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane, kayahlukile ngalutho encekwini. Ingane iyinkosi yakho konke, kodwa iphansi kwabaphathi nababonisi, kuze kube yisikhathi esamiswa nguyise ngaphambili. Kanjalo nathi, lapho siseyizingane, sasisebugqileni phansi kwesifundiso zobungane zezwe. Kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi, uNkulunkulu wathuma indodana yakhe, izelwe ngowesifazane, izelwe phansi komthetho, ukuze ihlenge abaphansi komthetho, ukuba samukele ukuma kwamadodana. Lokhu ningamadodana, uNkulunkulu uthumile umoya wendodana yakhe ezinhliziyweni zenu, omemeza ethi, Abba, Baba. Njalo-ke awuseyiyo inceku, kepha usuyindodana. Kepha uma uyindodana, uyindlalifa futhi ngaye uNkulunkulu. Kepha ngaleso sikhathi ningamazi uNkulunkulu, naniyizigqila phansi kwalabo abangesibo onkulunkulu ngemvelo. Kepha manje njengalokhu senimazi uNkulunkulu, yebo phezu kwalokho, niyaziwa nguNkulunkulu, kukanjani ukuba nibuyele ezifundisweni zobungane ezilulana nezingelutho enithanda ukuphinda nibe yizigqila zazo na? Nigcina izinsuku nezinyanga nezikhathi neminyaka. Nginovalo ngani ukuthi mhlawumbe nginihluphekele ngeze. Yibani njengami, ngokuba nami nginjengani. Bazalwane, ngiyanincenga. Aningonanga ngalutho, kepha niyazi ukuthi kwaba ngenxa yobuthakathaka benyama, ukuba ngishumayele ivangeli kini okokuqala. Nokulingwa kwenu kwenyama yami anikudelelanga, aninwenganga yikho, kodwa nangamukela ngokungathi ngiyingelosi kaNkulunkulu, ngokungathi nginguKristu Jesu. Pho sekwayaphi ukuzihalalisela kwenu na? Ngokuba ngiyanifakazela ngokuthi, uma kwakungenzeka naniza kukhipha amehlo enu ninginike wona. Konje sengaba yisitha kini ngokunishumayeza iqiniso na? Banishisekela ngokungukuhle, yebo. Bafuna ukunivalela ngaphandle ukuze nishisekele bona. Kepha kuhle ukushisekelelwa ngento enhle njalo njalo. Kungabi nxa ngikhona kini kuphela. Bantwana bami, enginemihelo futhi ngani, uKristu aze abunjwe phakathi kwenu. Kepha bengingathanda ngibe khona kini manje, ngiguqule izwi lami ngokuba ngididekile ngani. Ngitsheleni nina enithanda ukuba phansi komthetho, aniwuzwa yini umthetho na? Ngokuba kulotshiwe ukuthi u-Abrahama wayenamadodana amabili, enye kuso isigqilikazi nenye kokhululekileyo. Kodwa yesigqilikazi izelwe ngokwenyama, kepha eyokhululekileyo izelwe ngesithembiso. Lokhu kungukufanekisa ngokuba laba bayizivumelwano ezimbili, esinye ngesasentabeni yaseSinayi, esizalela ubugqila esinguHagari. Kepha uHagari lo uyintaba yaseSinayi e-Arabiya eqonde neJerusalema
lakalokhu ngokuba lisebugqileni nabantwana balo, kepha iJerusalema eliphezulu likhululekile, lona lingumame wethu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi, thokoza wena nyumba ongazaliyo, pompoloza wena ongenamihelo, ngokuba abantwana boyisikhwebu baningi kunabakhe onendoda. Kepha nina bazalwane, njengo-Isaka, ningabantwana besithembiso. Kepha njengakulesi sikhathi owazalwa ngokwenyama wazingela owazalwa ngokomoya, kunjalo-ke namanje. Kodwa umbhalo uthini na? Uthi, xosha isigqilikazi nendodana yaso, ngokuba indodana yalesigqilikazi ayisoze yalidla ifa, kanye nendodana yokhululekileyo. Ngakho-ke, bazalwane, asisibo abantwana besigqilikazi, singabokhululekileyo. Kwabasegalathiya isahluko 5. uKristu wasikhulula ukuba sibe nenkululeko. Ngakho-ke yimani niqine, ningabe nisaboshelwa ejokeni lobugqila. Bhekani mina Phawuli ngithi kini, uma nisoka, uKristu kayikunisiza ngalutho. Ngiyaphinda ngiqinisa kumuntu wonke osokayo, ukuthi unecala lokugcina umthetho wonke. Nahlukene noKristu, nina nonke enifuna ukulungisiswa ngomthetho, niwile emseni. Ngokuba thina ngayo umoya sihlalela ithemba lokulungisiswa ngokukholwa. Ngokuba kuKristu Jesu akusizi lutho, nakusoka nakungasoki, kepha kuphela ukukholwa okusebenza ngothando. Benigijima kahle, pho nithiywe ngubani, ukuba ningalaleli iqiniso na? Lokhu kuyenga kuveli konibizayo. Imvubelo eyingcosana ibilisinhlama yonke. Nginethemba ngani eNkosini, ukuthi anikuba nawo omunye umqondo, kepha onikhathazayo uyakuthwala ukwahlulelwa kwakhe, noma engubani. Kepha mina bazalwane, uma ngisashumayela ukusoka, ngisazingelelwani na? Ngabe siphelile isikhubekiso sesiphambano? Sengathi bangazihuna abaninyakazisayo. Ngokuba nina bazalwane nabizelwa ekukhulekeni. Kuphela ningakwenzi ukukhuleka kube yithuba enyameni, kepha khonzanani ngothando. Ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi, wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Kepha uma nilumana, nidlana, qaphelani ukuba ningaqedani. Kepha ngithi, hambani ngomoya, khona anikufeza izinkanuko zenyama. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyamelana, ukuze ningenzi lokho enikuthandayo. Kepha uma niholwa ngumoya aniphansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama isobala, engukuthi ubufebe, nokungcola, namanyala, nokukhonza izithombe, nokuthakatha, nobutha, nokulwa, nomona, nokuthukuthela, nokubanga, nokwalana, nokwahlukana, nomhawu, nokudakwa, nokuxokozela, nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho, njengokuba senganitshela ukuthi
abenza okunje abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Kepha abakaKristu Jesu babethele esiphambanweni nyama kanye nokuhuheka nezinkanuko. Uma siphila ngomoya, masihambe futhi ngomoya. Masingafuni udumo oluze, siqalana sifelane umhawu. Kwabasegalathiya 6:6. Bazalwane, uma umuntu ehlelwa isiphambeko, nina bomoya mbuyiseno njalo ngomoya wobumnene. Uzibheke wena, funa uyengwe nawe. Thwalisanani imithwalo yenu, nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Ngokuba uma umuntu ezishaya utho engelutho uyazikhohlisa. Kepha makube yilowo nalowo ahlole owakhe umsebenzi. Ikhona eyakuba nokubongwa ngokungokwakhe yedwa, kungengokomunye. Ngokuba yilowo nalowo uyakuthwala owakhe umthwalo. Kepha yena ofundiswa izwi makahlanganyele nalowo omfundisayo kuzo zonke izinto ezinhle. Ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa, ngokuba lokho akuhlanyelayo umuntu, lokho wokuvuna. Ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyo inyama, kepha ohlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle, ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo, uma singadangali. Ngakho-ke njengokuba sinethuba, asenze okuhle kubo bonke, kepha ikakhulu kwabendlu yokukholwa. Ake nibone ukuloba okungaka enginilobele ngakho ngesami isandla. Bonke abafuna ukubukeka enyameni ibona abaniphoqela ukusoka. Kuphela ukuba bengayi kuzingelwa ngenxa yesiphambano sikaKristu, ngokuba ngisho bona abasokayo nabo kabawugcini umthetho, kodwa bathanda ukuba nisoke ukuze bazibonge ngenyama yenu. Kepha kimi makungabikho nakanye ukuzibonga, kuphela ngesiphambano seNkosi yethu uJesu Kristu, okubethelwe ngaye izwe kimi nami kulo izwe. Ngokuba nakusoka nakungasoki akulutho, isidalwa esisha kuphela. Bonke abahamba ngale ndlela makube kubo ukuthula nesihawu, yebo u-Israyeli kaNkulunkulu. Mangingabe ngisakhathazwa muntu, ngokuba ngiphethe emzimbeni wami izimpawu zikaJesu. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nomoya wenu bazalwane. Amen.